Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel uMkhanyakude TV. Inkulu indaba ke lapha nawe ngane zakwethu ithinta udaba awuthinta umculi kaMaskandi uZane Mfangidi. Ubhale kanjena enkundleni yokuxhumana. Uthe kubuhlungu ngishonelwe ngosisi bami ababili ke lapha nawe ngane zakwethu. Abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana ihlukane phakathi ke imibono ngalolu daba bekhomenta bebhekise kuyona le post kaZane Mfangidi. Oqala ukhommente kanjena ke lapha na. Uthwale ngabo engane makufelwe abanye uthi bathwale ngabo. Ubani lona uJeli uthe uJeli uyabona ke wonke umuntu uyafikelwa isikhathi sokufelwa othandiweyo wakhe. Nomthandeni washonelwa uma wakhe wathi wena uthwale ngayo. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane lapha na kwi-comment section izokuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucinze subscribe ucinze nebell ukuze uzothola njalo ama notification masipost. Kumisipame paki ngithula nomfazo uye kwakumisipame paki ngithula nomfazo asengihlile kabuhlungu ngitho yantu